Namhlanje bangani bami ngike ngavakashela le ndawo kuthiwa khona kwaMpukunyoni. Yes, ngiyoqoqa iy'kweletu zami zango-2011. Bese ngifika kulo muzi wokuqala bengifuna isamba sami esingango-R12. Wangikweleta ngo-1990 kwakuLwesithathu umhla ka-12 October. Ngike ngafika besahleli bedlala into ekuthiwa idina. Ngase ngathi ngize kulo right on time. Wathi, sorry boss, I was about to call you. Ngathi mina yebo, na wathi yena ngase ngathi no, sengize ngafika. Ngase ngimbamba la uqhoqhoqho khala omama ngathi fok. Ngase ngimhambisa ngesifuba la etafuleni lakubo. So labo bakhala kwawezitsha zathi hlaka hlaka. Ngathi ya, ngase ngimbeka ubhozo la. Wasuza umsuzo ongawusuka la uyongena le eJohannesburg. Ngathi anginandaba. So lapho ngimdonsa ubisi la phakathi. Ngase ngathi khamisa la. Ngathi gwenya la ngenkani. Yabo. Ngathi mshaya ngolabhabha empama. Yabo. Suka lapho ngathi ngiyabuya la. Dedela igas. Suza nuku indlonke, yabo. Ngana ngaqedi ngiyabuya la. Bona umama beswaca akuhlungu. Ngadabuka ngabuya ngathi hey, fuck.